Nginibingelele ngani zakwethu bese nginamukela kule channel mawukuthi yaqala ungena ngicela upress ku-subscribe button ukuze mangifake enye ividiyo ungeke uze uphuthelwe. Namanje usamangela umphakathi wakwaMashu ngesenzo sowesifazane oshaya ingane yakhe eneminyaka engu-14 ngekhebuli kagesi maqeda wayithela ngamanzi abilayo eyisola ngokuthi ifike sekulate ekhaya. Kuthiwa le ntombazanyana ibalekele komakhelwane ngoba unina besaqhubeka nokuyibhunyela ngamanzi, yilapho-ke besithola khona usizo lokuphuthunyiswa emtholampilo. Omunye womakhelwane uthe bakhulume nesinye seyihlobo esingudadewabo kalona wesifazane ongunina walengane bemazisa ngokuthi lengane ayiphephile lapho ehlala khona. Uqhube wathi lo wesifazane akaqala ukwenza lento njengoba esikhathini esedlule uke wahubha lengane ngocelembe isabisa ngokuyigenca. Waqhuba wathi ey'fundweni lengane ayenzi kahle futhi akazi ibhale ivivinyo zayo zokuphela konyaka. Wabe sethi lo wesifazane waphinda washisa nomfaniswano wesikole wayo lengane. Unina walengane ethintwa ngalolu daba utshele iy'ntatheli ukuthi azibuyele komakhelwane ziyobuza kubona ngoba yena kukho akwaziyo, wathi yena akahlangani nomsangano. Kanti okukhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uMnumzane Mhlaba Memela uthe bazolilandelela lolu daba uqinisekisa ukuthi ingane iphephile. Ngiyayivala lapha le ngosi mawukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifake enye ividiyo ungaphuthelwa nisale kahle.